Ayiphose kwale RF manje. Hey. Angikhuluma noSiphala yabo. Ngimtshela ukuthi into eshilo, khululeka ngalokho. Angitholi location ngikomba la. Location. Hayi, i-right ngempela yabo. I-right. I-boss lahlahle mfethu yabo ifuna mfethu ushaya isitolo sokucwebe lapha ePavilion yabo. Yeah, Maurice. Bese amawashi noma necklace. Yeah. Amathuluzi vele mfethu sinezile yabo. Ungayicanga ngalokho. Khona nezinye izinto ey'la phakathi. Zakhala. Uyahlangene pho wena. Wenzani pho? Wenzani? Letha la, letha la, letha la. Manje Hawu. Khona abantu emgwaqweni. Hawu, asambe futhi. Umuntu ufuna yo thatha indaba yebhange ngibone eceleni. Kuzenjani bhuti? Hey fam. Indoda. Right. Shosho. Nesazana. Ingona mfethu. Shasha vele Dlalila. Ayi nami ngiyalibona liphumile. Selisephola wena manje seliphalile. Ya mfethu fanele umuntu aye ngakubo yabo. Yazini mfethu. Ngikade ngikudinga ngifuna la bonke ngingathuki. Eloko nje sisazwana nje mina nawe inamba yakho anginayo. Hayi futhi ngikufakele. Ngishayela. Yini manje ndoda? Ngazi lento futhi iyangisiza. Angifuni nami angiyiboni. Hawu. Neshoya lokho isifoni yakho uyifayila. Afethu 100% sure lento engisho yabo. Hawu. Ndoda. Manje ngididiswe ukuthi phela khona umuntu engidlule lapha naye. Sashayisana naye. Kuzenjani bhuti? Ngabe lowo muntu ayithathani ifoni yakho? Hayi angikholwa ukuthi uyithathile kodwa. Hayi, Yabo ukuthi ngisenkingeni engakanani. kubiki lokho. Manje inamba yakho usuyitholana kanjani? Hayi mase usuyitholile ifoni yakho la mengabe ilahlekile mase uyitholile ngizobe sengifaka inamba yami mina ukuze sizothintana. Ngiyakuzwa lokho ngiyawucabangisisa indaba le. Oh. Ngikhala ukuthi ngenze njani umqondo wami omningi. Hamba kanjani baba? Hey, moja moja baba. Mali yami khona. Ayikho baba. Oh, shuthi asenze ukuthi sibale edolweni esikoleni. Ya, ngokuphe edolweni baba. Okay, fezele impahla yakho. Ngoba ngishaya nayo isikhathi. Ayikho inkinga. Awubheke ukuthi right mfethu. Hayi right mfethu, ayiyona mfethu. Ya, mfethu. Okay, wazi-ke kodwa ukuthi imali yami bangayikhokha. Dala, buye ngikhokhe mfethu. Bangayikhokha. Buye ngikhokhe mfethu. Hlanganisa Dala, buye nabanye. ngikhokhe mfethu. Khumbule njalo sibona abangani. Hayi, uright. Sazana. Hayi, uright mfethu. Ayikho iyaqamba. Ya nami ngicabanga ukushintsha nami ngeke phela ngiye lapha mfethu ngiyi yabo. Ya, kumele sithole mfethu impahla zokuyifihla mfethu. Hayi, khona ethi izokubamba keze. AM, you know you're my favorite white boy, right? I owe you for this one. I've been patiently waiting for a track to explode on. You get stunned if you want, and your ass will get rolled on. It feels like my flow's been hot for so long. You thinking I'ma fucking fall off? You're so wrong. I'm innocent in my head, like a baby bone dead. Destination heaven. Sitting politic with passengers from 9/11. The Lord's blessings leave me lyrically inclined. Shit, I ain't even got to try. Wasiza qhamuka. UBooking. UBooking. Eh? UBooking. Oh, Mo. Uyeza, uyeza. Mshiyephi. Mshiyephi. Oh, kwenzakalani manje? Kwenzakalani? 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 Ibhatambu, ibhatambu. Khona into zakho. Wasabi. Manje la. Nazo into zakho izona lezi. Oh. Bengesenze ndlovukazi. Okay. Oh, wena ubilele. Ya. Oh, bukho amaphoyisa nje bukho nje la kubonile nje nawe. Ya. Oh. Tsak, hambani, ngizolindela ikholi yami, yazi. Tsak. Hawu, nawe usafuna usobuka ibhola legrawundini. Sohamba nesiswele ukuthitheni. Uyisipha? Oh, ula. Sure. Hamba. Ya. Sure. Nango le mthetho bengasiza futhi kule nkinga yakho. Yazi mfethu. Ziningi indawo esengihambe kuzona abangisizi. Ya, ukhala ngayo. Mfethu, yazi ngilahlelwe ifoni yami izolo. Ya. So manje ufuna mina ngikukhekhele yona. Ya, mfethu uma ungakwazi. Ah, Vele ifoni ngiphethe ngayinto encane le wena kuphela kumele unginike inamba yakho. Ya. Ithi 079 079 848 848 6115. 6115. Sibone ukuthi siphathele ngophethe. Ya, sure. Hello? Sebenza la i-iPhone la eGateway. Kuphume i-iPhone entsha i-14 Android entsha ibuka phesheya. Bengingazi noma ungayithanda yini. Mfethu angifune ifoni yakho ngayifuna ngiyithengile mfethu ifoni entsha mfethu. Yeah, we. Ya mina ngusipha sebenzela khona phakathi. Uma ungafika nje imini ophethe wona vele lamafoni amasha. Ngiyabonga. Hayi sure. Ifoni yakho ikhomba la eduze. Hayi ingakhona nje ngala. Location yakhona. Ya. La ngakomagogo. Mfethu, abo usizo lakho ngiyalibonga kakhulu. Hayi into zami ke lezi. Sengakujwayela. Sesiyabona nabo. Ya, hayi. Siyohamba kahle. Thibs. Sure. Eh bafethu. Sicela nisibuyise isikhathi lapho. Ah, sihambela nje ikhathi. 6. Sekumele kuduke manje. Ubona ukuthi eyami leya foni le? Aweyakho. Eh. Phatha le ntobe kanje. Ayiyona le nhlobo engiyikhiphela esitolo. Sithenge ifoni le. Sithathe kubani ifoni? Unamanga Awufethu buka uyabaleka cha lo mjitha lo. Akasekho mfethu. Uthuphelele phi? Nangu lo uyabaleka. Ubamba le nto le. Sithi phamba kancane mfethu. Wabamba labo lo. Kwenze njani ubhuti? Hawu. Sengiphila ukhoraphi yabona le washalana mfethu ngabe ngiyayidla. Bona bafethu. Eh manje yini? Sacela ngibuyise isikhathi lapho. Yini?